ufisa ukuxolisa izibi ekade ngizenza ekhaya egcekeni komalume wakho. Yazi ukuthi ngeke uze uyikholelwe into ekade ngiyenza, ukuthi umalume ubayaphi, yonke lento uyena owayenza. Kodwa angeke amanga ahlale unaphakade. Ngicela ungixolele mshanami, ubone umndeni wethu. Uyabona ekhaya ukuthi kunjani, isimo sinjani. Omunye uya le, omunye uya le, yimina wonke loyo. Akasekho umuntu engakhuluma naye manje mshanami. Ngiyaxolisa ukuthi uFaisal ngikubize la kwa-TV uzobuka izwe lonke, uFaisal nezinto ezimbi kanje. Sanibonani, igama lami uBayani akaGumede, ngizalwe eVelorem kodwa ikhaya lami liseNdwedwe. Ekhaya siba u-7, siyabafana siba u-4, amantombazane awu-3. Ekhaya sikhule siwumndeni ohlakakile. Sikhule siwumndeni nje ohlakakile, omunye udonsa ngale nomunye udonsa ngale, yabo. Umuntu udonsela esayidini lakhe. Ngibhalele la kule show ukuthi ngizokhonfesa zonke izibi engikade ngizenza. Ngibhalele nje lapho ngicathi ngizongisiza ukuthi ngikwazi ukukhuluma iqiniso ukuthi kahle kahle imina okade esenza izibi, kade kwenzeka izibi nje ekhaya ngesinca sami. Meye ukuthi nje mekhona nje umuntu mhlawumbe usisi wami owayemdala wathola itoho kahle kamasipala, ngamenza ukuthi kulelo toho limphunyuke. Ngike ngimfakele izinto, ngimbize yezeni, kuba ngangingafuni ukuthi aphumelele kuqala kunami. Okay. Yedwa umuntu wami owamthakathi. Nobhuti wami omncane uthe esephumelela ibanga lakhe, kade ese-UJ, kade ese-Gauteng, uthe esephumelela sekufanele a-graduate. Ngazenza izibi-ke, ngamenza ukuthi i-graduation yakhe, isimoni yakhe ingaphumeleli ngokwethi ekhaya ngenze izinto ezizokwenzeka ukuthi uma agule kakhulu waze washaywa i-stroke. Okay, so usuziyekile lezo zinto manje? Lezo zinto sengiyekile manje ngoba ngiyabona ukuthi azinayo imbuyekezo. Akukho engikuzuzayo ngale zibi engizenzayo. Manje yena sengisele nomshana wami, uma uNtsu yena lo mdala engimlamayo. Ngizoxolisa kuyena-ke njena njengomshana wami, ngizokhonfesa ukuthi yimina. Ubona kunjena nje efemelini, emndenini wethu, ubona nje kunjena, yimina wonke lo. Okay, so ulindele ukuthi umshana wakho akuxolele? Angazi kodwa ngajabula kakhulu mekuthi umshana wami akhona ukungixolela. Uhloseni nje ukusukela manje uya phambili? Kahle kahle manje ngifuna ukuthi yonke into ekade yenzeka ekhaya embi manje iphele yonke leyo nto, ngoba alisekho ukuthula ekhaya kumina nje. Angisakwazi ngisho ukulala ebusuku, ngisho bengiphakela ekhaya akusangeni ukudla ngoba ngiyazi ukuthi mewukuthi bekuthiwa into zazihambe kahle, ngaba mhlawumbe asikho la ngempilo. Sengifuna nje ukuthi manje yonke le nto ishintshe. Dumelang, Afsheni, Goeiemorgen, Goeiemiddag, Sanibonani, Molweni. Welcome to another warm episode of Ignite TV. Igama lami ngo-Asanda, mme waseTshaba, mme moruti wa Afrika Borwa. Namhlanje guys ngiphethe ubhoti osibizileyo guys, nozosichazela ukuthi uthi une-confession afuna ukuyenza. Kodwa ke masingazi singene kakhulu, masive ukuthi uthini. Bhoti kwami kunjani? Ngiyaphila njani?
Awusho bhuti wami usibhalele ngani namhlanje? Ngibhalele lana ngo-Ignite ukuthi ngifumane usizo ukuthi ngikwazi ukuxolisa kumshana wami uSiya ingane kaNtsuku. Konke engikwenzile okubi ngifisa ukuthi uSiya angixolele lento engiyenzile kumawakhe usisi wami engimlamayo. Ingakho ngibhalele la. Yintoni lingako oyenzileyo kusisi wakho? Usisi wami waphumelela kuqala ngase wasebenza kamasipala. Yeah. Ngase mina ngayibona ngathi ngisahluleki ukuthi ekhaya i-breadwinner wesifazane. Ngase mina ngayihambela-ke leyo nto leyo. Ngase kwagcina lapho sekuphoqa khona ukuthi nami lento lena kwase kungaphoqi kodwa kwakuyinto nje yokuthi la ngangihamba khona izibi abantu bobubi base bathi mangimhlalise phansi usisi wami angasakwazi ukukhuluma, angasakwazi ukuhamba ngey'nyawo zakhe. So imake wayenza kanjani yonke lento uba makahlale phansi? Ngasebenzisa amayeza esizulu. Okay. Ngasebenzisa imithi engangiyithatha le mhlaba uyalingana komunye ubaba lapho. Hawu. Kodwa wayethi usazoba right emveni kwesikhathi. Manje usisi wami usehleli phansi ngithi ngicathi unyaka usi-20 ehleli phansi. It's been 20 years. Engakhulumi lutho, akasakwazi ukuyihambela. Uke waphinda kuleyo nyanga le? Ngiphindileke kulowo baba loyo. Ngafika ngamthola kwathiwa sethuthile lapho useyikhaya elisha eGauteng. Ngahlanganisa amasenti. Ngafika khona lapho ngafika mhlawumbe after 2 years. Ngafika sekuthiwa ubaba sewashona. Wawe engozini. So lo mshana wakho ombize namhlanje uthe igama lakhe kubani? uSiya. Usiya igama lakhe. Manje umbizela ukuthi uzoconfessa kuye ubese Kahle ngifisa ukuthola ukuphumula enhlizweni yami. Naye angixolele umshana ukuthi lento ngayenza uma wakhe usisi wami. Ngifisa engathi angangixolela mhlawumbe ngasho bekhona ukuthula nasempilweni yami. imabhuti wami asiqale la. Ngexesha usibhalela uveze sengathi umndeni wakho wonke umabheketwana nje kungenxa yakho. Awukusilandise lapho. Unomfana ongilamayo owuSiphiwo ukhona-ke yena kodwa akasekho right ekhanda umuntu ogulayo. Yena kuSiphiwo umthakathelana. uSiphiwo uyena phela owayehlolosho njalo ukuthi kule ndlala le esikuyona ekhaya uyena ozoyixosha. Kahle mina ngangifisa ukuthi ixoshwe yimina mathupha. Kodwa manje uSiphiwo ngambona sengathi seyaphumelela ngempela ngoba wagcina ikhanda lakhe lagcina ukusebenza nge-graduation yakhe. Emveni kwalokho akaphindanga waba right. Ijulile le ndaba. Abanye uthi imake niba ngakho nje ekhaya? Siba u7 ekhaya. Okay. Abanye bekwenzakalani ngabo? Abanye-ke ngabafakela-ke into yokuthi nabo omunye abhekele kodwa yabuya imiphanga ithi sebashona. Bakhona-ke ukuza babuye ekhaya sebeyidumbu babuya abanye. Manje sengisalelwe uyena uNtsuku uma wasiya naye noSiphiwo ngoba kodwa angisamanga ngoba yena seyilala emgaqweni yena. Seyahlanya. Abazali Ubaba washona sekusele naye uma futhi nje seyiwugogo nje osemdala sekhulile kakhulu. So-ke if simbiza la uSiya, are you aware that uzobe uprovoke something enhlizweni yakhe, like uzobe umzwisa ubuhlungu? Kodwa
ngiyamazi umshana wami ubuhlungu ubuzwile ngokubona uma wakhe ehleli esihlalweni. Mm. Manje naye mhlampe lobo buhlungu lobo kuzoba khona ukuthi axole amuve on ngempilo. Mm. Ngoba ungathola ukuthi uba naye ngiyambona izinto zakhe ngisho esikoleni akuhambi kahle. Ungathola ukuthi imina lo bambezele yonke lento. ngokuthi uba uthethe inyani ukhuluma iqiniso. Bhuti wami, hayi siyakuva bhuti, siyakuva. It's fine ke ngizocela ukuthi wenze nje ubheke ikhamera uthethe noSiya. Before sihlangane naye uSiya fanele abe aware that simbizeleni lana. Already uSiya usekhona la ngaphandle but ngifuna ukuthi nje athi engena lana then bese abese aware kuthethwa. Sanibonani, igama lami uSiya wakwaGumede. Ngihlala eNdwedwe iminyaka yami ngina-22. Mina ngikhuliswe ugogo. Umana akakwazi ukukhuluma, athi uhlala kwi-wheelchair, akakwazi kwenza lutho. Ngibona kuphela sebesele esiswini sikagogo. Funda ngayeka ka-grade 11 ngoba kwakunzima ukufunda. Ngangifunda kahle unyaka wonke uma kubhalwa ama-exam ngingazi kwenzakalani. Ngivele ngibe ney'nkinga nje. Ezinye iy'ngane ezizalwa umalume zisemgaqweni zonke nje angizazi mina. Kwasala mina-ke kuzona zonke lezi ngane mina usangcono. Siya kunjani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Igama lami ngu-Asanda from i-Ignite TV. Ngiyabulela kakhulu uba ngithi xa ndikufonela ndicela uba ufike apha and then ufike. The reason ndikubizile ne, ukhona umuntu ocele uba mandikubize. So ungakwazi ukuqagela uba ngibani? Akekho umuntu omcingayo. Okay, it's fine. Ngizocela ukuthi sibuke le video first. Sabona Siya, yimina umalume wakho lo. Ngikulethela mfana wami, ngifisa ukuxolisa wena. Kuzo zonke izinto engizenzile kahle kahle ngifuna ukuconfess ukuthi uma wakho nje hleli kulesi sihlalo se-wheelchair kungenxa yami. Ngifisa ungixolele mshana wami. Yimina kade ziningi into engizenzile ezimbi emndenini wethu. Engasakwazi nje ukukhuluma uma wakho untu engilamana nawo. Yimina wonke loyo. Kodwa ngiyafisa ukuthi ungixolele nje. Mhlawumbe Ngiyayibona. Uyamazi lo muntu? Ngiyamazi umalume wami. Okay. Uyayiva yonke into ayithethayo? Ngiyayizwa. Ikuphatha kanjani? Ngiphatha kabi kakhulu lento lokuthi umalume wami wonke lokhu ukwenza lento le. Bungakaze uyicingele ekhaya khona nezincane red flags umalume bekazenze emndenini? Ayikho into ngicabangele umalume ebhekana. Ngazi nje ngicabangele ebhekana. Umalume yamba uthi ufuna ukukubona. Ngiyamuzwa. Are you ready ukudibana naye? Malume, simlandile uSiya njengoba ucelile uba xa sikudibanise naye uzothetha naye. Ndicela uba uyithethe le nto uyithetha kwividiyo esimsendele yona, uyithethe nanku ukuthi kunika yena. Ndizonipha ndithutyana lobana nithethe njengomndeni. Ndizobe ndinibukele mna ngaphandle and then emveni koko ndibese ndiyangena xa senibona uba kudingeka isisombululo. Siya, uba strong bhuti. mshana njani? Ngiyaphila malume njani? Hayi. Njengoba ula ngiyathemba ukuthi ignite bakubonisile ukuthi ubizelwe. Kuyiqiniso impela mshana wami. Siya. Ngifisa ukuxolisa ngezibi
ekade ngizenza ekhaya egcekeni ngomalume wakho. Ngiyazi ukuthi ngeke uze uyikholelwe into ekade ngiyenza, ukuthi umalume ubayaphi, yonke lento uyena owayenza. Kodwa angeke amanga ahlale unaphakade. Ngicela ungixolele mshanami, uwubona umndeni wethu, uyabona ekhaya ukuthi kunjani, isimo sinjani. Omunye uya le, omunye uya le, yimina wonke loyo. Akasekho umuntu engakhuluma naye manje mshanami. Ngiyaxolisa ukuthi uFaceane ngikubize la kwa-TV uzobuka izwe lonke, uFaceane nezinto ezimbi kanje, ezimanyukunyezi. Kodwa akekho omunye umuntu, njengowazi ukuthi umalume wakho akekho right, uSiphiwe uma wakho futhi naye uyagula, unsuku egula nje uma wakho, yimina owamshayisa nge-stroke uma wakho. Cela ungixolele, fisa ungixolele siya, akekho omunye umuntu. Impilo yami isishintshile manje, isishintshile impilo yami, ngisenamva inamphambili. Kuyinto nje sengibona nelanga liyosithela liphila kunini, angazi ukuthi ngenze njani. Ngibize lana-ke mshana wami, ngifisa ukuthi sikhulume njengamadoda. Konke kwenzile u-anti bakho, umalume bakho, ngisho uma lo osizalayo egcekeni, gogo wakho, naye uma bengimbangela iy'nkinga, bekuhlupha ekhaya ngey'nkinga nje mina. Kodwa ngifisa ukuxolisa mshanami, ngicela ungixolele. Yo malume, emva kwayo yonke le minyaka emingaka uma engakwazi ukuhamba ehleli kwi-wheelchair, wena yonke owenze lento le malume, ubuyenzelani lento le? Kungani wenze lento le kuma? Siya, ngangithi nami ngifuna kuhambe ngendlela yami, ngangenziswa ungazi. Ngangazi mina ukuthi ubomi bakhe bonke uzophila ngale ndlela aphila ngayo manje. Ngiyaxolisa ngalokho mshanami. Yo malume, yazi ade ngingakucabangeli yonke lento oyenzile, ade ngingakucabanga ukuthi wena wonke ongenza lento le kumina. Ngixolele siya. Malume, kuzoba nzima kodwa ukuthi ngiphinde ngikwazi ukukuxolela malume. Ukuthi manje nawe ngiyabona ukuthi mshanami uyazama, akulungi, uzama le, akulungi. Isandla sami sonke lesi, ngathi ekhaya mina, yimina nje owumuthi ekhaya omumbi, uwumuthi omumbi ekhaya mina. Ngifisa ukuthi nami ngelinye ilanga ngishintshe, ngoba manje impilo yami sengiyaphila nje. Kodwa kade ngafa mina siya, okumele ukwazi. Angifuni ukuze umphefumulo uhlukane nenyama ungalazi iqiniso. Kumele ngikutshele siya. Mina malume, ngikuthembe kanjani ukuthi usushintshile? Mina ngizokwazi ngani ukuthi usushintshe ngempela malume, awusazenza izinto ey'bhedayo? Siya, kunzima ngiyazi kuwena, ngiyazi ukuthi kunzima mshanami, ngiyazi ukuthi kunzima ukuthi ungithembe ngoba ngiyinyoka, ngiyinja mina. Mina ngiwubayanda Gumede, ngiyinja. Kodwa ngiyafisa ukuthi uqine siya, ungixolele mfana wami, umalume wakho, lilo lami uma wakho unsuku, yimina umalume wakho wokuqala nje, yimina. Xola babo. Kubo bonke abantu malume, wena ungenza lento le kumina. Ngangenziswa ungazi mshonami, ngangithi ngifuna ukuhamba ngendlela yami. Guys, Bayanda nawe Siya,
Malume Nomshana, sila kule show ukuza nama-solutions. Ibuhlungu into umalume ayenze kuwe and ayithetheleleki okanye ayi-understandeki, but still engicela uba uyibuke noma kunzima ukuxola, but look at this thing, he's still your family. Malume, uze la kwishow ngoba uthi uzoxolisa kumfanyana osemncane. Engakusho kuwe malume ukuthi ama-actions, they speaks louder than words. Yonke lento oyithethe kuSiya kufanele ngaba uyayipractice, ungabi ngumalume kuphela kuSiya kodwa ube ngubaba angakaze yena abe naye, ube ngumama. And malume sizokusiza ke ekutheni sikufunise umuntu ozokwenza ukuthi uMakaSiya alulame. Uma kukuthi leyo nto niyayifuna as a family, nawe Siya kuzofanele uphinde esikolweni. Imfundo is the key to success. So ngiya-understand uba ukwazanga ukuqhubeka ngenxa yesimo senziwa ngumalume, but it's time to move on now, okay? Sizoniprovide nge-counseling, especially when number 1. Number 2, sizofuna umuntu wesintu ozonincedisa amba ekhaya ayolulalisa umamakho. Leyo ke I am 100% sure izokwenzeka, okay? Number 3, bonke labo malume bakho ekuthiwa basemgaqweni tonton, naleyo izolunga, ndiyakuthembisa. So umalume wakho decided to come to endaweni e-right ngokuza apha uzoncedakala, nizoncedakala niyifamily yakho. But for now ngicela ufumane indlela yokuthi uxole, uzama ukumove on, siqhubeke nempilo, sifumane isolution kuyo yonke le ngxaki esijongene nayo, okay? Guys, that was it apha kwi-Ignite TV. Igama lami ngu-Asanda. Uba ngaba nawe unento ofuna sikuncedise kuyo apha, guys, awubuyi ulambatha. Do follow us on all social media platforms, Facebook page Ignite TV, naku-Twitter, naku-Instagram. Igama lami ngu-Asanda and this is Ignite. Till we meet again next time. Bye bye.